uPhalo Mthakathi uthi angasaletha amabhasi awu10 alibangise eGoli esuka KZN egcwele abantu abazolekelela ekutheni kuvalwe izitolo zabantu bokufika eGoli. Lokho usho kade ekhuluma nabantu basePhamridge eKatlehong ethi zinhlelo lezi ezolandela umhla ka31 July. Kanti uMavapha Mfokasi Khakhane ukuchitha imisebenzi yeMadlanga Commission uthi lapha kudlalwa ipolitiki kwenzela ukuthi kube sengazi uhulumeni walapha eMzansi uyasebenza kulisana nobugebengu kodwa ayikho leyanto. Kanti uPresident Cyril Ramaphosa yena uthi yey ungayi kwiMadlanga Commission uma ungazazi indaba zakho ngoba ungase ungabuyi nokubuya. Ukusho lokho nje ngoba naye ebalekele eMadlanga Commission nje ukuthi akaze ophendula ngiphalaphala. Julius Malema usayisekho indaba yeANC kumanje izophuma emandleni kakhulukazi eGoli njoba ethi uphelwa ngamuva luveza ukuthi iANC izothola 20% kukhetho olulandela lohulumeni bezindawo. Njengoba ufikile Mbalula enza ngazi ukuthi iANC le isase emandleni kodwa sekuphelile ngayo. Mbukeli siyakubingelela kuphinda kuphi lapho sibukele ukhona njengamanje siphinde sikwamukele. Siyathemba ukuthi mbukeli yaphila lapho ngasemakhaya kulezi zimfishane seniphathele zona. Kubili kuthathu mbukeli sicelayo kuwena. Sicela ukuthi uhlale kanye nathi ubukele indaba esikuphathele zona bese ulike usubscribe bese ukwazi ukusubscribe mekuthi mbukeli wathanda ukuthi ukhulumise le channel isikhule kanye nawe. Lokho kuyoba kukhulu kakhulu kuthina bese ke mbukeli sisuka sihlala kwizona ihamba phambili ke namhlanje la siqale khona sathi uPhakelo Mthakathi ukuseveze ukuthi angasaletha amabhasi awu10 alibangise lapha eGoli esuka eKZN egcwele abantu ukuze bezolekelela ekuthini kuvalwe izitolo zabantu bokufika abasekhona lapha eMzansi njengoba umthetho lapha eMzansi ukubeka kucace ukuthi akekho umuntu obuya ezweni la ngaphandle okufanele benesitolo noma isiphaza shop emphakathini lapha eMzansi. Kodwa zonke iphaza shop ezikhona nama business locally abekelwe ukuthi asetshenziswe noma kube abantu bakulapha eMzansi abarana uhlobo njalo lwebusiness isiphaza shop noma ngabe mhlawumbe ubeke itafula uyathengisa ukuthengisayo. Amabhasi awu10 ayobe egcwele abantu abazolekelela ekuthini kuvalelwe izitolo ayobe eSWKZN ayobe elethele ukuthi azovala izitolo zabantu bokufika njengoba uPhalo Mthakathi akubeka kwacaca ukuthi umhla ka31 July umnqamlathi uqhuba ukuthi wonke umuntu ongaphandle osathi urana isitolo noma isiphaza shop la eMzansi kuyomele abe evala ngomhla ka31 wonke umuntu. Amabhasi awu10 awuhlelo lo ukuthi kuzo enforcewa lento ekhulunywa uPhakelo Mthakathi ukuthi izitolo nje zabantu bokufika ama foreigners awavale angabe sa operator any local business lapha eMzansi. Uma begoloza ngizokhuphula amabhasi awu10 mina kwaNongomezela. Uma begoloza uma bengasilaleli ngizokhuphula amabhasi awu10 ezela. Sizoyingenela ke la endlini sibuke ukuthi uzusuka eBangladesh usuke eEthiopia usuke le kude kangaka uzogolozela umuntu wendawo wethembeni sizofika sizoyibheka leyo. So this is a very serious warning to these illegal immigrants that are owning these shops here. They are not supposed to own these hardwares. They are not supposed to own these tuck shops. They are not supposed to own these salons and all these small businesses here. Those businesses by law, by Constitution of South Africa, are reserved for South Africans. And we are not begging a councillor, we are not begging a police commander, we are not begging a station commander. We are telling the truth. If somebody is not sure of what we are saying, they must go to the Constitution and read what we are saying. It is reserved for South Africans. If singakabi na imali yokuvula i-tuck shop, it doesn't mean ukuthi i-tuck shop ayivulwa umuntu okufika. Abasilinde vele sacindezelwa siyahlupheka ingakho naphakathi kweinsuku ubona abantu bengaka abantu bayahlupheka. So ningasibuzi nonsense ukuthi leli iPakistan manje hamba ubani ozongena nesitolo sizongena mase si ready sifuna Alright, ngokomthetho wase-South Africa uyazi ukuthi ama-spaza shops and tuck shops and car wash and all other small businesses are reserved for South Africans. Alright, sicela baba wami ngenkulu inhlonipho
sicela ukuthi uqoqe impahla zakho uhambe kusasa nje sabeka umhla ka-30 June as a deadline by which foreigners must have left the country, and then you as people who have shops, we understood that you have leases, you have this, and then we gave the whole month of July to sort out yourselves. All right. So can you please do that like everybody else, because we are actually sorting out the economy of the country, and the economy must go back to the South Africans. It's not the hate, it's not that the community wants you to stay, it is the law of the country. It's in the constitution. It's in the constitution of the country. So we can't go against the constitution of the country. Can you please do that? Yeah. And we have a right to go inside your shop, help you take out the stock, but we won't do that because we don't want people to say we took your stuff. But you must respect that. And I heard that you have a bottle store here. You also have a bottle store. Please, you can, those are reserved businesses for South Africans. It's a law. And the law says when you are coming to do business, please, if you have, Mama, ayikho into I understand. You can't have premises you run a business you understand it. Please, when umuntu wakithi onsundu ngwala, so when amusa ukuba ngaphesheya, because lento senza siyayazi mama, siyenza lonke izwe, ngeke sivinjwe abantu bawaceza, siyenza lonke izwe, and kunabantu aba khathazekile ngaleli izwe abayingxenye lomsebenzi esiwenzayo. So senzeni senzeni police station lungile, ngiyakuzwa lokho kushayo, mhlambe into ongafanele ukuthi nizela sizokwenza ngoba phela thina saye police station nathini soqala uvulelo ngoba singathenga indawo kodwa no sizovulwa lesi sitolo, asingavulwa ngisho nawe yena uma angithi akusiza into zakhe phakathi yeah no akunankinga yikho sithi akayikhiphe mama please cela uqaphele ukuthi sikhuluma kanjani, sikhulume kahle, uyangizwa, lalela ngeke size siye police station. Umthetho uyawazi, umthetho olawula ukulawula komnotho wezwe. No, akunandaba, that's why I'm here and that's why ngisiza izwe. Mawuthi wena amaphoyisa awawazi umthetho, uyawazi wena laba bawulandela umthetho ukuthi bafike la angazi lokuqala nje ukubingeleli ngisho ukubingelela uqhamuka uyaxambukela nje enkulumeni isikhuluma ukungahloniphi lokho kokuqala nje ukungahloniphi nje uqhamuka usugibela usibuza imithetho usibuza yonke into ungwala kwaZulu uhlulwa ukubingelela singamadoda uhlulwa ukusibingelela asizile kuwena size kunanga umuntu wena mawunenkinga uzobona ukuthi addressa kanjani akunankinga mama sizomkhiphela lokho la ekhaya sizomkhiphela ukuthi akayena wala eSouth Africa umthetho wase South Africa olawula umnotho wase South Africa ngaphansi kweconstitution uthi umuntu wala owangayena wakulelizwa akakwazi ukown ispaza shop i-tuck shop noma ama-saloon noma ama-hardware noma ama-car wash. So ke sithi thina uma lesi sitolo umphakathi uthi uyasidinga thina as abantu abasebenza lo msebenzi we will offer ourselves ukuthi kube khona ilunga lomphakathi elivula lesi sitolo siqhubeke sisebenze, but lo kufanele ahambe ninga protect lo muntu akaqonyiwe yibo bonke abantu la emphakathini. No uzowubiza wena usalusho lokho lo uzowubiza wena no uzowubiza wena siswami uzowubiza wena usale wenza lokho. Ngicela ningayenzi lento eniyenzayo ngoba siyasho ukuthi isitolo sizoqhubeka yini enzima, isitolo sizoqhubeka sisebenze yini enzima, umphakathi angithi ufuna isitolo singapheli yini ke enzima ngoba kusasa lokho kusayo lesi sitolo lona mayikhipha impahla zakhe kusasa lokho kusayo ungashona ilanga kufaka impahla la esitolo ngoba yes sizokwenza thina ngoba sifuna thina kuqhubeka abantu bakithi besebenze la. Uma wena ungeke ukwazi ukwenza noma mengeke ukwazi ukwenza sizokwenza thina sikwenza yonke indawo. Okay. Hayi mangaphandle ukuthi nina nivikela lo anivikeli isitolo lo mphakathi nosebenzayo umphakathi ufuna ukuthenga isitolo awuthengi yena lo muntu lo angeke sithenga khona yes umphakathi uthenga songizwile nisisi uthi thina isitolo soqhubeka sisebenza. Okay. Yeah, wena ndoda please thatha impahla zakho. We don't take your stuff, we don't harm you, we don't intimidate you, we don't do anything against the law or that impedes the law. But we are saying the constitution of the country says these you guys can't run these businesses that are supposed to be run by South Africans. It is the law, even in your country. Even in your country, it's like that. In all countries.
yabo. So Yebo. insizwa zendawo lezi angithi. Azikho zendawo la. Oh, okay. Lezohamba nazo nje asinazo zendawo. No. Uzayi kahle. Lezohamba. Wesisi wena lo sisi wapi lo sisi? Wapi lo sisi? Wapi? Umbizele lokho akwenzayo. Mama, ngicela ukubuza wena uma ngabe lo muntu ephuma namhlanje la wena uyafisa yini ukuqhubeka nokusebenzisa isitolo? Yebo ngangeza. Ungakwenza lokho. Then thina sizokwenza isiqiniseko ke sokuthi uyaqhubeka. Yeah. Ukuthi ngoba lithi uthi incwadi ezishoyo ukuthi lezana zakhe. No, umthetho uthi itolo umnotho lomncane wasezweni akufanele ube sezandleni zabantu bokufika. Ungumnotho ngokomthetho wezwe obekelwe abantu base South Africa. Ngithi ukulana isitolo mama kudinga ukuthi uzofunde kakhulu. So kukhona abantu abafundile abakwazi ukwenza amabhizinisi amakhulu. Khona abantu abakwazi ukuluka inwele, abangafundile kodwa abakwazi ukuluka inwele. So ke uma ngabe leyo mnothe kanjalo engadingi ukuthi uzofunde kakhulu ibekelwe abantu base South Africa. And laba abantu mangabe kwenzeka ke ukuthi umthetho uyabuvumela ukuthi abavule ibhizinisi noma leli lingaphezulu kwalawa amabhizinisi. Umthetho uthi abafike no 5 million before bavule ibhizinisi. Ukuze kubhekwe ukuthi makwenzeke edlwengula ingane endaweni noma kwenzeke enze icala kufanele aboshwe noma kufanele deportwe, kufanele kusetshenziswa wakhe ama resources not ama resources kahulumeni. So ke ilokho esikushoyo. Into ekhona esemthethweni ayikhulunywa yithi. Yeah. Ngicela ukuzela khona ukuthi njengoba besho ukuthi incwadi unazo engahlala sokuthi ula eSouth Africa. Cha, akanazi incwadi zase South Africa lo. Uneza ku Mama. Bakithi. Akanazi utshelwa yimina. Wena wazi ngani wena? Wazi ngani ukuthi why we Wendon. Sathi zakho uhlele kwelakini. Wena usigebengu. Usigebengu kwasoku usigebengu. Ucabanga ukuthi kuyadalwa mama uyabona abasabizwe lonke. Uyabona abasabizwe lonke mama. Uyabona abasabizwe lonke. Ungayithathi kancane leyo nto. Uyayelazi iqiniso. Uyalazi iqiniso kwenzani. Wazi kahle ukuthi wenzani uyakana. Ungaphakamisi umoya uphambane nomphakathi. Malokothi uphambane nomphakathi. Yithi umphakathi wase South Africa. Yithina. Cha wena sisimana wena. Wena mamotoya awuhloniphi lesidalo wena. Lalela wena mamotoya awuhloniphi lesidalo yekela nje wena. Mama wami, ngeke ngokuthatha inamba yami. Thatha inamba yami ikhona. Thatha inamba yami, nikeza inamba yami. Hayi. Bukela impela kusazoshuba. Makunje kusazoshuba kakhulu. Ngoba phela nabantu uyababona ukuthi hayi abasayibeki phansi manje. Abasayibeki phansi manje abantu. Bona laba uyamuzwa manje uyathoba manje uthi bathatha inombolo la bebexoxa uyabona nje abanye abantu abasayibeki phansi manje lo mama omunye hayi akanasikhathi nje uthi uphakela umthathu bani hambizwe lonke hayi akanasikhathi nje lo mama yena seyisebenza yonke lo nto le yabo anandaba nje bana nje utshela nandaba nalento lena ayikhulumayo ndaba nje nokuthi ubani ume ngani kanjani nandaba nje lo mama lo nzima hayi kuwona lo mkhankaso kwaphela umthakathi lapho khona enza door to door evala izitolo zabantu bokufika ekhulukazi endaweni yase KZN kunongoma nje nezindawo ezakhele eKZN ezinye. Nangowesifazane esimbona laphana kule video siqeda kuvuzela wona mbukeli ku clip leyana emela okufika ukuthi cha lona uhlala kwami futhi uyasiza ukuthi sithenge kuyena uma ngabe umvalisa sizothenga kuphi. Siyazi ke ukuthi baningi abacabanga njengana lo mama baningi abanomqondo ofanayo nokamama. Sicela ukuthi mbukele usitshele ukuthi wena uma ngabe kuvalwa izitolo zabo kufika uthini wena nawe uthi mangabe kuvalwa izitolo zabo sizothenga kuphi noma uthi azivalwe ukuze sizothola ithuba lokuthi njengezakhamizi zasemzansi kube khona esikwenzayo ngazo izindawo lezo ezobe seyivulekile uma ngabe abantu bokufika bephuma kulezo indawo njengoba kuthiwa abaphume kungenwa abantu balapha eMzansi. So umsihlabela phambili mbukele sokudlulela kwinkulumo kaSihlalo omusha
we-IFP laphana kwi-Durban Central uMavava Mpuka Sikhakhane lapha kade ekhuluma khona nabanye bezindaba kade ephenywa khona noma ibuzwa ukuthi ngabe kuthini okwakhe ukuphawula ngomsebenzi weMadlanga Commission lena ephenya amacala high profile cases abantu abangosomabhizinisi abakhulu lapha eMzansi ama-politician nabanye abantu nje abenza ubugebengu obuhleliwe ukubulala mhlawumbe noma ukubulala abantu abayizikhulu zikahulumeni. iMadlanga Commission ke mbukeli ayisipetuli kodwa ke uMavava Mpuka Sikhakhane wakhe umbono wehlukile njengoba ebeke wathi iMadlanga Commission i-campaign nje kahulumeni edlala ipolitiki ukuze kuzosengathi uhulumeni lapha eMzansi uyasebenza kodwa lokhu yakusebenza into ayithatha yena njengento umdlalo nje kahulumeni okuyiphushele agenda yakhe kodwa ayikho leyanto ngoba noma sekutholakele ukuthi umuntu unecala kodwa egcineni asimboni egejwa edonsa kodwa inkantolo zijike zihluleke ukwenza ekulindelekile ukuthi zikwenze kutholakala ukuthi ubufakazi into engaproducewa into ethathwa njengento engekho into engasetshenziselwa ukuthi umuntu adliwe icala simbone egejwa eboshwa. So kuqhutshwa nje iagenda ukuthi kube sengathi uhulumeni waseMzansi uyasebenza ekutheni alwe nenkohlakalo lapha eMzansi eyenziwa izikhulu kahulumeni osomabhizinisi nabantu nje abathinteka emacaleni amakhulu lapha eSouth Africa aphenywayo. Ukukhuluma ngeMK ANC uthini ngeMadlanga sesivala uthini lwakhuvu ngoMadlanga Commission? Ngiyibona iMadlanga ihamba kancane mina. Ihamba kancane? Ayihamba kancane iMadlanga. Awukunini khulunywa ngobugebengu amasela khulunywa ngayo yonke indaba. Baboshwa nje abantu. Hayi akukhona ukuboshwa lokhu kuyojika. Awuboni nje ukuthi kudlalwa ipolitiki la ukuthi bese ngathi hayi iSouth Africa iyasebenza yenza 1 no 2 no 3 into ebhlungu nje kunayo yonke. Amaphoyisa akwenza konke okufunakala kwenze. Bese kufa endlini la kufuna kuphume khona isinqumo ngokusebenza komthetho. Manje umuntu ngamzwe ukuthi umuntu ayikho lento yenziwa amaphoyisa. Amaphoyisa asuke ngasekho mase ukuthi umuntu useboshiwe. Ambopha umuntu amhambise la kufunakala amhambise khona inkantolo bese kuba izona ezithi hayi ayikho lento umuntu alethe leyo. Abukho ubufakazi. Abukho ubufakazi. Mawubuka wena iMadlanga njengoba isiqeda unyaka. Yini nje ongathi uthi cha nansi isiyenzile ngaphandle ukuthi nje kuyakhulunywa nje kuphela. Yabona ngathi kodwa basebenza kakhulu ukutheni kuveza ubugebengu obusebaphumelela bengazi ubugebengu obusebaphoyiseni ukuthi bugaka and abantu abaphezulu emaphoyiseni ukuthi benze ubugebengu obugaka kodwa ngibona ngathi iningi labo liyavela lapho. Angithi mfowethu lento ikutshela ukuthi amaphoyisa abengangcolile. Yes, kodwa mangibuka mina into eyangcolisa amaphoyisa uhulumeni phezulu ngokuthi phela amaphoyisa kunalomuntu oyedwa obizwa ngohulumeni. Yonke ke into yonke into ekhona eSouth Africa ingaphansi kwakhe. Amaphoyisa ke babe sebewathatha abantu sebefeza inhloso zabo bakhohle ukuthi amaphoyisa abavikeli bawo wonke umuntu ongumSouth African. Bona bafuna ukuwasebenzisa ukuthi hayi namhlanje ngoba mina ngusibani ngifuna ukucindezela usibanibani ngifuna ngiyosebenzisa wona amaphoyisa ukuze lo muntu agcine exexizeka angakwazi ukuperforma indlela ufuna performe ngayo. Wena ke mbukeli mangabuzwa umvuka Sikhakhane bebeka olwakhe uvo wena olwakho luthini uvo ngoba imbono iya ihlukahlukane kubantu uMavava Sikhakhane uyawubeka wakho umbongo no uyaphinda uyawusekela uyazwakala futhi indlela abeka ngayo ngoba sikhuluma nje akekho umuntu esizokuthiwa udonsa iminyaka kodwa iMadlanga Commission isinezinyanga futhi sebatholile abantu abanamacala ababalayo impela abaningi
sikhuluma nawe nje uhamba phambili noma amacala aphinywa njengamanje alandelayo onke amacala akheleke kukhethi uVusumuzi Umfoka Amatlala okunaye namhlanje usatokiwe akakagwetshwa amacala akhe asaqhubeka kukhulunywa ngobheli kukhulunywa ngayo yonke into kukhulunywa ngokuthi ubufakazi abukho kuningi okukhulumekayo kusho ukuthi kusalindelekile ukuthi angase abuye kodwa amacala akhe maningi ngalendlela eyisimanga khona amacala awathinta imeda kukhona amacala athinta icorruption kukhona amacala athinta ukushushumbisa kuningi mbukele esingakubala kodwa kusaphenywa ukuthi ubufakazi buyahlangana yini ingakho ke umfoka Sikhakhane ethi le nto leyana uyithatha njenge-agenda ukuthi uhulumeni azame ukuthenga amehlo nenhliziyo zabantu njengokuthi ukuze kubonakala ngazuthi uyalwa ulisana nobugebengu kodwa imiphumela yakhona ayikho. Mbukeli ngabe wena olwakho uvo lithini? Sise lapho ke mbukeli sizothinta udaba lika Cyril Ramaphosa. uCyril Ramaphosa ubehambele imiphakathi yasemakhaya lapho khona ekade eyogqugquzela ukuthi abantu ababhalisele ukuvota bevotele ukhetho oluzayo oluzobela ngomhlaka 4 November lapho uzovotela khona ohulumeni bezindawo noma umasipala bezindawo emadolobheni akhona lapha eSouth Africa. Lapho ke uPresident Cyril Ramaphosa eqashune kwinkulumo yakhe eveza ukuthi ungayi kuMadlanga Commission uma ungazazi indaba zakho ngoba iMadlanga Commission iyasebenza. Ungase uye ungabuyi uzakhumbula ukuthi uma uCyril Ramaphosa na iMadlanga Commission imfuna azophendula ngapha uCyril Ramaphosa uvikelwa iNC ne DA noma abamsupportayo ukuthi angayikhona kuye kwahlala ke iboard lapho khona kuvoto ukuthi ngabe uma uCyril Ramaphosa aye yini ayophendula lapha kwi-impeachment kwiMadlanga Commission njengoba kunenzolo eyabekwezona ethinta iPhalaphala FM nemali ekusolakala ukuthi le imali anayo noma ahleli nayo okuyimali okuyicala ukuthi atholakale enayo nendawo ayibeka kuyo noma la uphendula ukuthi imali lena ephuma phi kungani enale mali engaka endlini. uCyril Ramaphosa ke uyakubeka uyacacisa ukuthi ungaboku uyake lapha uma ngoba uzazi indaba zakho naye uyadoja ke uyadoja ukuya lapha kwiMadlanga Commission ayophendula njengoba uma ngabe ephendulela yena ukuthi kungani engaye uthi lento izolimaza isithunzi sakhe futhi izolimaza negama lakhe njengo president waseMzansi. Mbukeli Madlanga jano hatsameki ha o ya ko Madlanga a o sa tsebe ditaba tsa gago o tlo kwallwa ba tshwarwa ba kwallwa je ka kholene na bua ba thatazela yanong ba tshaba le go ya ba ya spetlele ba sa feli ke a bona la le ba le ko spetlele ba dula ba le toilet ba etsa dintho tseo tsa go toilet ka batho ba tshogile. Wena uPresident Cyril Ramaphosa wazi ukuthi lapha noma ukuthi uyanuka vele uma ngabe uzoletha impendulo zakho ayizohlangana ungagcina kuthiwa sala mdoda udaba lakho lusazoqhubeka ngenye indlela uthola ukuthi awusadedeleki ukuthi ubuyele ngasekhaya njengoba esho ukuthi mengabe indaba zakho ungazazi ngase ungabuyi lapha njengoba bekhona vele njengamanje ababalwayo abangaphakathi emaseleni obala khona uVusiketse Matlala uJulius Mkhwanazi bakhona oBrown Mohorozi bangaphakathi. uCyril Ramaphosa naye umshayisa ngovalo ukuthi uma ngase uye lapha uthola ukuthi indaba zakho awuzazi ungase ungabuyi naye ungomunye ke lapha okusolakala ukuthi kuyadingeka ukuthi azophendula ukuze ningalomthetho izodlala indima yayo umekufanele uma ukuthi indaba zakhe naye zitshengisa ukuthi azihlangani kodwa ziphikisana nalezo ehambisana nomthetho wazi South Africa. Sikhuluma nje uPresident Cyril Ramaphosa umsulwa kuyadinga ukuthi mangabe umsula ayogeza igama lakhe kwiMadlanga Commission. uJulius Malema uPresident we
EFF ngixolise bukeli we-EFF uthi ayisekho indaba ye ANC njengoba ofikile Mbalula bekhuluma sengazo basemandleni bekhuluma bemise amahlombe ekubeni indaba yabo engasekho uzowenza umzekelo ukuthi uphenyo lakamumva lutshengisa ukuthi iANC ingase ithole 20% wamavoti kuma elections azayo kuma local municipalities olizobe ngomhla ka4 November khona lapha eMzansi. They've not come to accept that they are no longer in charge. And at the center of that misleading attitude is Fikile Mbalula, who still speaks like he's in control. He's not. The research shows that the ANC is going to get 25% of voters in Soweto. In Soweto. So if it gets 25% in Soweto, what's going to happen in suburban areas? Finished. Done. Again, we are from Thohoyandou Stadium. That takes 25,000. You count it per seat, plus 5,000 on the pitch, and then the outside overflow, right? The ANC is going to launch a manifesto in Diepsloot. Is this Diepsloot? Yes. There's no stadium in Diepsloot. There's no stadium. Why? The ANC has abandoned the idea of going to a stadium. That's why their anniversary was at that Khayelitsha thing. Because the stadium will expose you. It will expose them before the actual elections. So they've given up on that. Mbalula, who used to fill up 2 stadiums, Johannesburg Stadium and Ellis Park at the same time, and 8 other provinces at the same time. From that to a dusty field of Diepsloot. There's nothing he can do. It's done. Finished. He speaks like he's still in charge. If he's in charge on the 30th of October, we are in Orlando Stadium for Tselatupa rally, victory rally of the EFF. Orlando Stadium, 45,000 people. Next door, FNB. It will be a derby, same day. Pirates and Kaizer Chiefs. South Africa. One will be in Orlando, one in FNB. Those are only 2 stadiums, unless they go to Cape Town. That Cape Town Stadium. Any other stadium that day is the last day, by the way, before the election. So 30th, then the 1st, we finalize the preparations of the elections. Then the 2nd is Monday, is special vote. 3rd is special vote. 4th is normal vote. So why would you listen to someone like that, who has given up, only makes the loudest noise to hide that the stadium is no longer an option?